Wait, I must take you to court. No, he said you must go to court. Oh, so you heard him. Yes, I heard him. No. Who should I take to court? To court. As you said, you're gonna. You're gonna take the whole of ShopRite to court? Yeah. What for? I don't know. You want to take us to court? Oh, so I'm playing games when I always came here, always coming here, always wanted the same thing, or always talking, and then even entering my personal stuff. Okay, Matuwe, please, man. Please, this is a meeting. Tell you yes. What meeting? Well, I think I go. Okay, I'm coming to go avele ukhuluma izulu nawe. Ukhuluma ngani angithi uthi Sine meeting ubuye ngona pass half past engoba half past 9. ngibuza i-meeting imayelana nani imayelana nani. Siyasebenza la madoda. Cela usiye kusiphazamisa please. Ngibuza ukuthi i-meeting imayelana nani. Mayelana nani meeting ngoba la bakhona abantu abadiyayo ney'ndaba zabaphekayo. Uthi imayelana nani i-meeting imayelana nani. Vale minha, sai please. Ngeke uvale imayelana nani i-meeting imayelana nani i-meeting. Uyasiphazamisa, ngiyacela yazi. Ngisazophakamisa nje khululeka. Ngizoze ngisuka la sengawuthi imayelana nani i-meeting. Yini le uthangathi ngisengisho okuningi ikuphi okuningi engikushiyo. Mase ngihlale lapho ngizonexia. Ela ngicabona uthula uthi shut up. Ngisho njalo ungahlenga uthi shut up. Shut up. Shut up mina ngikhuluma nalaba. Ngiyazani ukuthi meeting yeni mayelana nayo. Wena sicela ushiye ngokuthula ngiyacela. Lutho. Awulambile lapho futhi uzoyenza lapho uzokhokha. Ngilambile khululeka. Ngizokhokhela Ngasukhokhe ngani sengi right manje ngithi angilambile.